uNkulunkulu bazalwane is not a study and God is not a research. Ingakho singeke senze research uNkulunkulu. Futhi ama research lawa sigcinisela sikhona njengoba sidukile nje sidukiswa ama research ngoba sicabanga ukuthi God is a study into ongayifuni. Akafundwa uNkulunkulu, uyafunwa uNkulunkulu. Angiphinde futhi le ngisho akafundwa uNkulunkulu, uyafunwa uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ehlala ekufihla kalini. So ithini lento, God is not a study. Makuthiwa nemfundanga kanjani uKristu, uNkulunkulu bazalwana akafundwa kodwa uNkulunkulu uyazembula. God is not a research or a study, but God is revealed. uNkulunkulu uyazambula, akafundwa uNkulunkulu kodwa uNkulunkulu uyazambula. So uNkulunkulu uyimfihlakalo. Ngeke ngathi angene inyanga ngikhuluma kwenye indawo ngathi God is a mystery that only God can reveal. uNkulunkulu uyimfihlakalo ekwazi ukuchazwa kuye yedwa. Ngizokuchazela into engishort ngiyithatha. Ku-Matthew chapter 16 uthi uJesu wayekhuluma noPetro ulithi iBhayibheli bathi lapha nabantu bathi ngubani yabona yazi leyo ndaba. Usethi uJesu ke nina ke nithi ngubani? Uthi uPetro nguKristu indodana kaNkulunkulu. Yizwa uJesu emphendula uthi inyama negazi akwambulelanga lokho ngoba ukwizinto that your flesh and your blood ingakwazi ukwambulela zona. Kodwa uNkulunkulu uyimfihlakalo ekwazi ukuzambula yona, uzambula yena. Ebese uJesu ubaba usezulwini uye okwambulele ngoba lento Petro ngokwenyama yakho kungenawo amandla okuyazi. Kodwa kubiza ukuthi uNkulunkulu leze kuye zokwambula uNkulunkulu. So ukuze uthole uNkulunkulu kumele uye kuNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu ekwazi ukuchazela ngoNkulunkulu. Ngisho manje ngithi nathi esishumayelayo la asizami ukuchazela ngoNkulunkulu. Sizama ukuchazela ngendlela ekusaba uNkulunkulu. Ngoba mase ufika uzofuna uthole ukuthi uNkulunkulu ngubani. Awusezohlala phansi uzenza mase shumayela asikutsheni ngoNkulunkulu. Sikutshela ngezindlela ezikusaba uNkulunkulu. Ngoba mase ufika uzofika kutshele ukuthi ungubani. Ithi iBhayibheli indoda ehlakaniphile uMoses yathi mayifika esihlahleni esivuthayo yathi angifuni ukusuka la ngiyokuzwa ngabantu. Yathi ngifuna ukubuza wena ngizothi ngithunywe ubani. Wayesema uNkulunkulu nginguye enginguye. Awukwazi ukuchaza uNkulunkulu. Sesobala ufuna uNkulunkulu uyamthola uNkulunkulu. Uma ufuna uNkulunkulu uyamthola kuye. Ayikho incwadi ekwazi ukufundisa uNkulunkulu naye. Ayikho incwadi ongayilalela ukufundisa uNkulunkulu. Ngoba kumele usuyilalelile uJomayela bese uyivala. Ebese uthi wena uNkulunkulu okushunyelwa ngaye la ngifuna ukuhlangana nawe. Sengazule bese sodeni kodwa sengifuna ukwazi at a personal level. Kumele usuyizwile iJomayela ngoqende phela iJomayela bese uyivala bese lo uNkulunkulu okhulunywa ngaye la uphi ngifuna ukumazi as my God. uNkulunkulu okhulunywa ngaye uthi mawufunda iBhayibheli ulifunde bese ulivala ebese uthi wena uNkulunkulu kaGideon, wena uNkulunkulu wamadoda asendulo, wena uNkulunkulu kaPetro, wena uNkulunkulu wamadoda asendulo, uNkulunkulu kaAbrahama, uNkulunkulu kaJakobe, uNkulunkulu kaIsaka. Angifuni ukufunda iBhayibheli, ngifuna ukwazi khona ingoma enamandla eculwe esontweni kudala isekho kulezi insuku. Yayihlatshelelwa abantu ababene-encounter noNkulunkulu ngathi babexoxa bebuzana. Uyambuza lo munye uthi umbonaphi wena? Abethi yamphendula lo munye athi hhayi angisamfunde eBhayibhelini, athi angisamuzwe esontweni, athi ngimbone lapha kimi ehlanza inhliziyo yakhe. Manje into yesambulo noNkulunkulu ithi kumele ufike ku-11 lo uthi angisezwa ngomfundisi esho kodwa nami khona esengayisho ngomuntu ehlangene noNkulunkulu. Awuyabhala nje ePhawuli athi ngiyamazi umuntu esenyameni kodwa ehluthelwe kwelesithathu. Noma usuhambile naye kodwa ongayisho ngaye. I do believe ukuthi uMateyu noMark babebhalela ukuthi sithi mase sifundile kubo noLuke noJohane ebese sithi wena uNkulunkulu okubhalwe ngaye la yiba uNkulunkulu wakhe. That is why the order of the Bible is miraculous. Ilento indlela iBhayibheli elibhalwe ngayo iyamangalisa. Futhi it is a divine order of God ukuthi the books of the Bible alandelane kanje. Kufike kube uMateyu, kube uMark, kube uLuke, kube uJohn. After John is the book of Acts. Ukuthi lo uNkulunkulu oseshiwo kumele enze. Makuthiwa uyayisukumisa ishosha siyambona eyisukumisa kuyizenzo. Makuthiwa uyathela umoya ogcwele kwambona ewuthela kuyizenzo. Ngoba kumele lo uNkulunkulu sesizwile ngaye sizombona ekwenza lokho esikuzwile ngaye. Ngikhuluma namhlanje ngithi uNkulunkulu uyambona. So I want to give you a few things. Number one, into kumele uyazi ngoNkulunkulu ukuthi lento esengiyishilo, God is not a study but God is revealed. So uzomele ube nesambulo ngoNkulunkulu. It is no use to dance about a God you don't know. It is no use
boasting about a God you don't know. It is no use ukuthi uzufaka ama-post siyazi kwi-status sakho njalo ufaka izinto zokholo uyamazi into uNkulunkulu oposta ngayo. There are times and seasons eziyofika zingakubuza ukuthi uyasonta yini, eziyofika zikubuza ukuthi uyamazi yini uNkulunkulu ohamba naye. Sometimes into ifika empilweni ayizotest into eyiningi, zizotesta your knowledge about God. Umazi kangakanani uNkulunkulu wakho. Angimemezele bazalwane abantu abadala ngithi the times esikuzo sikubuza umbuzo wodwa, who is your God? How much do you know about your God? Mama kufika izimo bazalwane ziziswa izobuza ukuthi umazi kangakanani uNkulunkulu wakho. Awuzamfikela nje uJobe, yizwa into yabamba uJobe akabanjwanga amandla akho, engasawabona amandla akhe, akabanjwanga ubukhona bakho, engasamuzwa ukuthi ukhona. Uthi uJobe ngiyazi ukuthi umhlengo wami ukhona. It was the knowledge eyamsustaina amandla akhe engasawabona khona. It was the knowledge eyamsustaina la engasamuzwa ukuthi ukhona. Wathi noma ngamuzwa kodwa ngiyamazi, noma ngamboni kodwa ngiyamazi, noma ngamsizi kodwa ngiyamazi. It is your knowledge about God ekugcina la izinto ibheda ngamele. So uKristu uyambulo, you must have a revelation. Iza kanjani isambulo ngoKristu? Bamalento makukhona uphethe ipeni nephepha uyibhale phansi, mawuphethe ifoni uyifake kuma-note akho. The revelation about God comes through relationship. Isambulo ngoNkulunkulu siza ngobudlelwane. The revelation about God comes through relationship. I am one preacher baba uqaba ongashumayeli religion. I don't believe in religion. I believe in relationship. Ngoba i-religion ithi every day ngeSunday uthinte iBhayibheli lakho, uthinte uchayi wakho, uthinte amaqoqo simawusisi, uqonde esontweni uyosonta. Ukusonta i-religion. Angikholela kwi-religion ngoba umuntu o-religious uyakwazi ukufika esontweni asonte aphume ngaphandle athuke inhlamba. Umuntu o-religious uyakwazi ukufika esontweni asonte aphume ngaphandle ayodakwa utshwala. Umuntu o-religious uyakwazi ukufika esontweni asonte ngaphandle abamazi ukuthi umntwana kaNkulunkulu because he is a religious person. Umuntu osonta umsonta. So I don't believe in religion, I believe in relationship. Ngikholela ebudlelwaneni, ekutheni kuyakhiwa ubudlelwane. So ngifuna ukukutshela into ethi nesambulo sikaNkulunkulu usithola through your relationship with God. Ngoba umzuzu ikhona ingoma ecilongo yangapha ngakithi Natal ethi umzuzu nayo uJesu uyaguqula njalo izinsizi nezinkathazo. It is the time that you spend with God ngoba the more time you spend with him is the more he will reveal yourself to you. Mawulokhu uhlala naye ulokhu ezambula kuwe. So ngifuna ukuthi uma ufuna ukumazi uNkulunkulu udinga ukwakha a relationship with God. La uzomnika khona ithuba lokuyithula kuwe. Abahamba naye bazeninga kuhambo noNkulunkulu luhambo oluqhubekayo. La usuka khona uthi izolo ngike ngambone kuJehova Jireh kodwa ngithema ngivuka namhlanje wathi uJehova Nisi. Ngambone uJehova Nisi ngathi ngiyambona ngase ngimbone uJehova Shalom. Uma uhlala naye ulokhu ezambula ezindlela ezihlukeneyo. Uma uhlala naye semoya ezambula ngoba inkazimulo yakhe ayipheli. Kuya ngokuthi uhlale kangakanani ebukhoneni bakhe. Ngayiprova lento engiyishoyo. Isitshelwa ukuthi yabona kwayinto eshanishiwe kuthiwa izingelosi ayithuli phambi kwakhe ubusuku nemini zithi ungcwele. Yabona kwayinto eshanishiwe kuthiwa ziguqa phansi ziphinde zithi ungcwele zibayiphakama zimbone sengcwele kakhulu. Yini lento ithi njengoba uhlale ebukhoneni bakhe ngeke wathula ngayo ngoba indlela umbone ngayo namhlanje uthi mawuvuka kusasa usuvela ngendlela ehlukile. Umbone ngomphilisi namhlanje uhambe uyolala mawuvuka kusasa uvuke kusasa ikhawelele uhambe uyolala mawuvuka kusasa uvuke uJehova uvula iminyango uhambe uyolala mawuvuka kusasa uvuke uJehova uphilisa uhambe uyolala mawuvuka kusasa uvuke nesandla esikhululeyo ngokusangule uNkulunkulu asiphile. Ngesikhathi uspende naye the more time you spend with him is the more he will reveal himself to you. The glory of Jesus shines brighter and brighter. The closer I get is the more I see the glory of the soon coming King. Last week I hlala noNkulunkulu awuthina seceleni kwakho ihlala naye hlala naye sometimes ngivele ukuvala
WhatsApp sometimes ngimele ukupost ukuthi ngi-offline usuku lonke ngi-offline i-weekend yonke bathuphi une-stress udepressed uthi no ngisafuna ukuzuza nje nojesu uNkulunkulu ngisafuna ukumthola sometimes ngimele ukukhalisa abangani ukhalisa yonke into uthi ngisho yonke into ngifuna uNkulunkulu kuyafunwa uNkulunkulu uyafuna uNkulunkulu nakhona engakutshela yona ukuthi uyafunwa uNkulunkulu ufuna waphi uNkulunkulu akafuna kwi-Sunday service akafuna esontweni uNkulunkulu ufuna ukusithekela ngoba uNkulunkulu ozophumela naye phambi kwabantu yilo ohlale naye kusithekela kungekho umuntu ungabona umuntu engekho umfundisi ozothi qala icule engekho umfundisi ozothi asisumele siphakamisa izandla sithandaze uyivukela nje wena ukuseni kubonakele lutho usekhaya kini wehla wenye ukuthi uNkulunkulu uyinkosi yezulu uhlele esihlalweni somkhosi udalela umhlaba akekho nje nawe akekho umafundiswa nawe namhlanje kuseni ngisathi uNkulunkulu kuze kube phakade uthi kuba bonke thina akekho nje nawe uthi uNkulunkulu ubuki ubuyiselo noma namhlanje wenzani ke ngekho umuntu obukayo wakho ubudlelwane noNkulunkulu yakhe ubudlelwane bazalwane noNkulunkulu i-relationship noNkulunkulu into oyisebenzelayo i-relationship noNkulunkulu into yakha uyakhe ngekho umuntu okubukayo yakhe ngekho umuntu ozokushayela izandla ngoba sikholelwa bazalwane ukuthi basifika lapha ngabantu bashayela izandla into ozoyihlabelela la ile osuke nawo ngale kusithekeli awu phela mina sengihambile la kwaJesu ngeke ngaba la i-worship into ozoyihlabelela la ile osuke nawo ngale kameleni yabona ungafiki la phambi kwethu usuzothi uNkulunkulu wena kuze kube phakade uzoyisho the same song but it doesn't when that this song even the force uNkulunkulu wena ushe kameleni ungaphethi imali kuphethe umshanyelo uyidlilela irufu lakho wathi uNkulunkulu wena kuze kube phakade i-force ka uNkulunkulu wena ozosho usuphethe imali kulo musho ungekho umuntu uhlele igqwele amapijama uthi uNkulunkulu wena kuze kube phakade ebese nobamba imali kusho kune condition emuva alisho bazali ukuthi uNkulunkulu asimthole esontweni la esontweni asizile ukuzothi uNkulunkulu la esontweni sizohlangana njengabantu abane-relationship noNkulunkulu la esontweni insimbi izololenya insimbi la esontweni umlilo uzohlangana nomunye umlilo iy'nkuni ihlangane sibase umlilo omkhulu awangisho ngithi la esontweni sifika unoNkulunkulu esuka naye ekhaya kini yilo uNkulunkulu engisuka naye ekhaya kithi angikhulumi into engezwakali kodwa uyibaba sinoNkulunkulu osuka naye ekhaya kini ngilo uNkulunkulu engisuka naye ekhaya kini masifika la sizohlanganisa uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu omkhulu awangiphinde fulela masifika la kusuka oqhamuka eGweli loqhamuka eDani loqhamuka eDumbe sithi masifika la sizohlanganisa uNkulunkulu abakhulu ebese kuphuma uNkulunkulu oyedwa kumele masifika la esontweni sifika sizohlanganisa uNkulunkulu sisuka sonke emakhoneni ethu uthi makusho omunye lapha ekhoneni athi ungcwele athi uNkulunkulu siyazana mina nawe uphakama omunye lapha athi wehlukile